Ngongenambandela nje nangaphandle kokuthemeleza. Siyabonga kakhulu noma nje ngiyabonga kakhulu mina ngingumthandeni. Ngiyabonga kakhulu bafowethu kubantu abangikhulisile nje ngimncane. Kwaya ngakhula nje ngaze ngaba indodiyana njengoba sengindodiyana ngoba phela ngikagani. Ngithi ngindoda ukupheleleyo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu zihlukene ke indlela engikhulise ngazo. Abanye abangikhulise ngokungisupporta benginika uthando kona yonke into engiyenzayo befa lapha engifa khona. Abanye bangikhulise ngokungishaya, ngokuqwaqwada nangokungihlukumeza nangokungihlupha. Lokho kwangiqinisa ukhakhayi. Ngikhuluma nawe nje mina ngiyakwazi ukuphila esikhathini semvula futhi ngiyakwazi ukuphila naselangeni. Ngikwazi ukumelana nazo zonke izimo zempilo eziqhamukayo. Ngenxa yakho njalo ukukhuliswa yimina bafowethu ngiyabonga. Nangivotela ngo-2023 kuyingoma lapha na iParis ngaphuma unombolo 2 kwaba into enkulu kakhulu leyo kumina. Ngingazi nje ukuthi ngiyophuma unombolo 2 ukhosini FM umsakazo omkhulu kangaka nomdala nakangaka phuma unombolo 2 kwakuyinto enkulu phela leyo. Ukhozi nje luyinto ehlonipheke kakhulu kuthina sikhulile emakhaya le kwanje ayiphumi. Siyazi ukuthi into ngisho kuthiwa ikhulume ukuphuma okhosini obezwa ngisho anti besho bethi kuzokuphuma indaba ezini okhosini babekhola yonke into ngalesa sikhathi sethu sama 80s. Nento iphuma ephepheni mayike yabhala ephepheni lonto kwakuba impela into indaba isegodwile kuthiwa uphume ngisho amaphepheni uyisigebengu impela lo mfana uyabona. So ke nje ngangazi ukuthi umuntu uyozebhala nasemaphepheni kanje kade zinomcimbi nje lapha na emdletsheni sama experience bhala lapha kwisolezo wabhalwa kuyilanga yonke le nto le into umuntu ayibukela kude ngalezi khathi zakuqala. Kodwa ngenxa yesupport nje yini bafowethu siyayithola sibhala emaphepheni, siyayithola sisemsakazweni ukudlala nje ingoma emsakazweni sekuwesike nokuthola ukuthi uzophumela nombolo 2. Ngabonga nje kakhulu bafowethu kuleya nyanga. Ngaze futhi ngabonga nababephumelele bephuma nombolo 1 nabo ngababongela. Kwaze kwangena futhi u2024 nangivotela lapha sawina indondo record of the year. Kuyimina ngedwa nje uMaskandi. Lokho kwenza ukuthi uMaskandi unqobe lapha yana kuMasama irecord of the year. Kwayinto enkulu leyo. Kwangena futhi unyaka lapha naphinde nazovotela kuyigushi yahlukanisa unyaka. Kwamnandi nje kakhulu bafowethu abantu nokuyinto engayigcina kudala ukubona abantu bejabule kanje. Ngiyakhumbula nje ngalezi zakhathi zama 90s kukhona ingoma kaSisi uBrenda Fassie eyayithi vula indlela weMamgobhozi ngosukuba nomona unyana wami uyashada namhlanje. Kanjalo kwaba khona uMandozi inkalakatho waphinde kwaba khona umlilo wePignancy uyashisa ngawulokothi. Kuningi nje bafowethu angazi ngabala ngithini zingane zakwethu enikwenze kumina nikwenze nakwabanye. Angilindele okuhle kodwa anongifakela okuhle niphinde futhi ningifakele nesishebo futhi senhlupheko lobunzima ngoba mhlazana ngitotosa angeke ngibe umthandeni lo. Angeke ngisaba umthandeni lona engangidala ukuthi finally ngibe uyena kunomlando kumele ngiwushiye emhlabeni omuhle oyofunda nazizukulwane. Uma ningitotosa ningitotosa njengengane yendodakazi angeke ngikwazi ukuthi ngikufeze konke kufanele ngizokufeza emhlabeni. Cela ungarelax bafowethu, ngicela kube busy ngayo yonke indlela ongaba busy ngayo. Uphose emva kophosa ibhodlela bafowethu. Yabo nje kube njenge-accident nje ukushaya umphakathi bafowethu. Kuyangiqinisa lokho mina, yangilekelela kakhulu. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Wamashanda umfana uyabonga.